Ngizwe Mchunu, the king of Amabhinqa, receives a new car Toyota Fortune which was bought for him by Inkosi Malusi Zondi, who was recently appointed by the king, Mr. Zulu Kazweli. The president of Amabhinqa says he will use the vehicle to carry out his traditional duties, guys. Ngicela ukubonga kakhulu inkosi yakwaZondi ukuthi nginikeze ihashe lokuthi ngigijime ngithumeke esizweni ngoba ngakho nje isiko nje ukuba sinake isizwe sokwamkhulu. Namhlanje inkosi yakwaZondi ingishaya ngesurprise enkulu kakhulu ingithekela namaceceke wefoshula. Sengizongizondela ifoshula lami ke kakhulu kangasho kakhulu nondaba. Siyabonga. Siyabonga. Nice. So things are very emotional. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukubonga kwethu awuma-truck yadlula. Ngicela ukubonga kakhulu inkosi yakwaZondi ukuthi nginikeze ihashe lokuthi ngigijime ngithumeke esizweni ngoba ngakho nje isiko nje ukuba sinake isizwe sokwamkhulu. Namhlanje inkosi yakwaZondi ingishaya ngesurprise enkulu kakhulu ingithekela namaceceke wefoshula. Sengizongizondela ifoshula lami ke kakhulu kangasho kakhulu nondaba. Siyabonga. Siyabonga. No, I'm always lot of respect. Thank you, my brother. I'm not too much. I will get water. I'll make sure you're going to get the car nice. No patient. Thank you. Thank you, my brother. Congratulations to Ngizwe Mchunu on his new fortune, guys. I don't know what to take on this one. You can leave your comments down in the comment section. I love to hear from you, and don't forget to subscribe and turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever I upload a new video here on this channel. Once again, thanks for watching this video. I'll see you in the next one.